Bhuti wami njani? Yebo ngiyaphila. Igama lami nguTsepo Isibongo Wanzama, u-Amanda lo, uBen lo, obhuti bami nosisi bami abangilamayo. Tsepho, Yebo. uthi unginyusize kancane Tsepho. Mina ngubonga-ke nje kade sengishilo, ngubonga ngiqhamuka ngaphansi kwesibani media Tsepho. Sizela ngokuthi sizozama ukunisiza bafowethu. Yebo. Tsepho ngisacela nje ukuchaze ububi enibhekene nabo since kwashona uma wakho. Umzima nje obhekene nabo. Ubheke izingane zakini eziwu4 ezikulamayo nawe umncane una 18 years. Unyusize kancane bhuti. Umzima sibhekene nabo khona la ekhaya ukuthi sinokuthi silale singadlile ngama-weekend, kwenzeke futhi phakathi ney'nsuku sidle kanye ngosuku lize lishone ilanga. Uma ukuthi umalume ulitholile lelo torhwana solala sidlile-ke ngalolo suku lolo. Kubuhlungu kimi ngoba namatorho abuye angaveli kahle. Sebenza isonto nje 2 days 3 days angalutho lapho endlini. Njengamanje nihleli nje anisebenzi angenze lutho. Ngilendile nje umuntu ozoqhamuka uthi asihamba nithathe nithola lo 50 rand uzokwazi ukulala sihleli. Ibuhlungu into enibhekane nayo kakhulu. Naye umama yana boyanisiza naye. Hambe ngicelela kabanye boyanilethela mhlawumbe uyanifonela ngiya kwake nokulanda lokho kudla nyama. Sidla kuphela khona lokho. Shuthu Tsepho wabuka ngelinye ilanga ukuthi ngingasithola isinkwa mangase ngithathe labo khalibhoti. Mangase ngithathe labo khalibhoti ngingasithola isinkwa. Ya. Izonga. Wabatshontsha labo wabathatha labo khalibhoti ngabizwe esikoleni. Lo mama esevuthe ethi uTsepho dayiso okhalibhoti bakhe. Ngathi mina kodwa bekufanele bathathe ngoba ucabangile ukuthi mebadayisa ngiyamxolisela. Ngayacisha omkhulu ngathi ngiyamxolisela. Ubathathiso ukuthi ekhaya ubengazi ukuthi uzothi ntambama abalale bedleni ngoba lezi ngane zidle esikoleni. Malume. Yebo. Ngiyakubona ukuthi yakhala. Ukhala kufanele. Bengelele babukela isibani media. Bafowethu ubonga lo kaMkhize njalo ngase. Bafowethu ngiyaphuthuma. Umoya wami awukho right bafowethu indaba ezibuhlungu. Indaba ezibuhlungu ngicanithi ngiyakhumbula indaba yezingane sasisiza eNanda. Ezashonelwa uma wazo ingazenzelanga icertificate. So sathi mase home affairs afike sathola ukuthi lo mdala wemshayelile certificate ngo-2018 ngo-2018 wangazilanda so wasewenzelwa i-ID kushuthi Monday yangena message ukuthi akayilanda i-ID yakhe so mase zoyilanda sekufaka landa i-ID uMantulo omnikeza imali I think ngolosithathu wathi akumfana ngahamba olanda i-ID wangakwenza ke lokho ezingane bahamba badudana nezinye ingane bahamba baya kwenye angazi baya kumama nendawo wafika waxatshana lapho wathola ukulimala yena wadlula emhlabeni izolo so bafowethu ilezi indaba ezibuhlungu nokunye okungiphatha kabi kakhulu ukuthi uyena umuntu ade sesele sesithembele kuyena ukuthi besilinde le ID kahle kahle ukuthi iphume mase akwazi ukuthi enze iDNA nalezi ingane zakwabo ukuze kube neproof ukuthi abandawonye manje wasedlulile emhlabeni ngisenalo yonke inkingi ukuthi kuzokwazi ukuqhubekeka nale DNA somisa kanjani ukuze ukwazi ukuthi nale ngane zakubo ziqhubeke nempilo zikwazi ukuthola icertificate ngisenalo yonke inkingi bafowethu kuthe njengoba nazi lwamndeni usadla imboya ngothi amakhaza abanawo ayikho into abanayo ayikho abanayo umthwalo uthwele uMantuli kuye manje khona osomathuba sebeqhamuka kahle kahle nje sesihlalele edrobheni sifike ngo-8 bese ohlangana noMantuli khona into sokuhlanganisa wagcina engasafikanga khona omunye usisi osecela ukuthi ucela ukuyingcwaba ingane uMantuli ifice esibhedlela isibize elinye igama ibizo Sipho wakhuzwayo uyaxayethi kanjani ngendlela leyimele ngayo akukhomba ukuthi wayesakwazi ukukhuluma ingene esibhedlela but esibhedlela bathi wangena ekhuluma okay it's fine noma msegijima wazwaya kaMantuli kubuka Tsepho eNanda uyo approach uMantuli ukuthi ucela ukuthi ingane ingcwatshwe
ngalo sipho okhuzwayo uzoyingcwaba ngocebo lethu yena. So-ke sangakuvuma-ke lokho ilokho bafowethu. Canthi imininingwane eminingi bafowethu lo 10 rand uzowuphonsa uzowenza umehluko ukuthi uTshepo angcwatshwe. Bengifisa ukuthi le ngane ingcwatshwe bafowethu ngesizotha ihlonipheke indlela ezongcwatshwa ngayo. Okuningi sokwenza mhlambe next week noma Ntuli esekhona asho yonke information, but i-ID uTshepo ugcine engayilandanga. So njengoba ayilandanga nje uzolinda u5 days uma kuthiwa esibhedlela alinda u5 days ngoba uye kudokotela, udokotela yena uzomenzela incwadi ukuthi akwazi ukuthi uyolanda i-ID ye-Home Affairs bese kwazi ukuthi kuyokwenziwa yonke into-ke emakhazeni. So umuntu uzolinda u5 days bese landa leyo ncwadi leyo bese eza emakhazeni. Canthi emva kwa5 days-ke so bese sinitshena yonke i-full information. But ngathokoza mina ngaba khona babukeli beSibani Media, siphelele sonke siphelezele nanti iqhawe selithe lazunywa ukufa. Ubonga lo kaMkhize bafowethu, ezibhlungu nyazi ukuthi azipheli. Ngiyabonga bafowethu, ngothokoza nje mhlambe lo sokuphonsa akekho umuntu okalelisiwe uzophonsa malini, but sokufaka imininingwane yaMaNtuli nefoni number yaMaNtuli ozobe mfonele ezwe yonke information. Nofuna ukufonela mhlambe kuSibani Media, ikhona number yeSibani Media uzofona athole yonke information. Ubonga lo kaMkhize bafowethu, ngiyabonga.